Ngikhulelwe and Ukhulelwe yebo. kanjani manje? Uma sonke isitori uyasazi. Uma isitori sonke yasazi. Yebo, uma ngamtshela, ngamchazela yonke into, ngamchazela ukuthi ngikhulelwe and nginey'nyanga ey'ngaki ngikhulelwe. So mangimtshela nje yonke into ngimtshela ukuthi okay kwenzakalani. Wangitshela ukuthi ingane masiyikhiphe. Hayibo bafethu kwenzakalani? Cause uyazi nje ukuthi ngasho ngathi ungakhulelwa njengoba uzofunda nje lapha. Yebo ngiyazi and nami bengayimiselanga ngikhulelwe bengasiyona inhloso yami ukukhulelwa cause nawe yazi ukuthi bengiyivikela futhi nangalapha ukuthi ngingakhulelwe ngingakholelwa. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungstar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Yebo sanibona. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Cebingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya ngiqhamuka eBizana. eBizana. Yebo. Yazi you look so innocent ukuthi ungaba nemfihlo. Hlezi kuthoke naye ilabo abathulayo abanemfihlo eziningi. Wonke umuntu uneyimfihlo nje la ngaphandle. Hayi. Wonke nje umuntu ayekho umuntu uthi mawumbuza hayi. Hayi wonke umuntu uneyimfihlo. Ngabe ngicela ababukeli bayakubona manje imina ngede ngiyibonayo lento. So manje tell me ke uhlaliswa yini la? Yo. Ngihlaliswa isikole like ngis-first year yami ngilana so Ula eThekwini? yes. Okay. So uze esikoleni first year wenzani? Ngenza i-arts. Wenza i-art? Yebo. Oh okay, that's nice. So manje uthi ungena nje kwi-first year wena usubona ukuthi tokuqala nje i-first stop Black Life TV ngizokhipha imfihlo. Kuyaphoqa. Okay, ithini imfihlo iqalaphi? Okay. So as ngilana ngiyi-first year yami la eThekwini nginosisi wami mina nje omncane ekhaya usisi wami uyena ongilethela wathi mangizofunda. Oh okay, yena useyasebenza? Yes useyasebenza so uyena umuntu ongisupportayo and uyena umuntu osupportayo nje ekhaya. Okay. As umuntu osephumelele nje empilweni. Okay. Oh that's good. Yeah. Yebo. So ukufika ke eThekwini siyalutheka. Hawu bakulutha? Bayasilutha abafana. Bangilutha ke nami ngalutheka. So ngayithola ke senginasi isisu ke. Oh no, wakhulelwa? Ngakhulelwa nami out of the blue ngangayimiselanga ukuthi. Out of the blue, my girl. Usho kanjani us out of the blue? Mawenza izinto ezikanjena then definitely in the blue uzoyithola into efunayo. Phela khona lento kuye kuthiwe siyahamba semakliniki siya-prevent senza lokhu prevent contraceptives. Yes singakhulelwa kodwa phela usuthi nakho usukwenzile lokho okungenziwa nalokho kwathiwa ekhaya ungakwenzi uyithola usukwenzile nawe uvele nje. So uNkulunkulu wathi cho siyam-expose lo. Wavele waphusha nje uNkulunkulu wathi ngiyakupha nasi isipho. Okay ke so manje ke inkinga isikuphi ke uzuyithola usula uthi ufuna ukuconfessa dadweni. I mean udadewenu lona awuhlangana nani phansi umtshela udaba. Kunzima nje ukuthi ngimtshele njengoba kuyena umuntu ongilethela kule ndawo le. Ulindele likhulu kuwena. Yes like wayehleze ngitshela ukuthi ungawenza 1 2 3 yabo manje senginaleyo fear ukuthi manje sekwenzekile ke manje siphe esinye step engimele ngiyasaba senginokusaba ukuthi manje ngizomtshela kanjani ngizoyikhipha kanjani lento kuyena. Okay umama usaphila? Yes ukhona umama yena umtsheli ngalolu daba? Uma ngamtshela wathini? Umana ke wavele wathi nje mntanami ayikho into ozoyenza ngaphandle nje ukuthi uvedane usikhiphe lesi sisu lesi. Kusho uma wakho? My own biological mother. Uthi yindaba isizathu? Because normally I would think ukuthi umama ongathi ungayenzi leyo nto. Isizathu phela sokuthi yena usisi wami uzophoxeka firstly
Manje njena akumelanga aphoxeke, ungithembile nalo mfana ongimithisile, uyambona nje ukuthi umfana wasemakhaya. Hawu, uyamazi nomfana okumithisile umama? Yes, ngamchazela nje uDaba ebuza ukuthi okay, umfana umuntu okanjani, ngamtshela ukuthi okay, umfana umuntu ophuma emakhaya, usayizamela naye, ngamtshela ukuthi sihlangane kanjani. Was like, hayi ngeke-ke lo mfana lo uzokuyisapha empilweni. So manje umfana yena uma umtshela ngengane wathini? Umfana akanankinga, shame yena willing futhi ukuthi ahamba ekhaya yovela yonke leyo nto leyo. But manje ndinakazi phela ukuthi uma uthi sizangisikhiphe. So umama akamtshelanga usisi wakho omdala ukuthi kena ukhulelwe? Akafuni phela ukumtshela ngoba ngithi asimtshele okungcono sizwe kuyena ukuthi Uthini? uthini njengomuntu osupportayo. Yena akafuni uvela athi nje masivedane sesikhiphe, mangesikhiphe nje lesisu lesi. So usisi wakho umuntu onjani? Yo, such a soul. She's so forgiving, unenhliziyo. So when you were jumping in bed, you were like, she'll forgive me. No. No. Nalokuthi phela bengacabanganga ukuthi kuzofikile leso sikhathi sokuthi hayibo sengiyamitha kanjani, ngiyajova, yonke leyo nto le yabo. So bengacabanganga ukuthi hayibo ngizomitha. Bekuyicebo uNkulunkulu. uNkulunkulu avela athi-ke ngiyakuphakela ingane ngoba vele usuvele wabona ukuthi lala ngithi wena. So ekhaya eBhizane usuke waya khona-ke ngoba usukhulelwe? Yo, angazi ngiyovela. Awukazi? Angazi, ngiyasaba nje ngiyovela ukuthi mangathiwa ngiyaya manje mhlawumbe bazongixosha, bazothi hamba uye kulowo mfana lo kumithisile, noma ngizothi ngibhekaphi-ke uma ukuthi bayangixosha-ke khona. Angazi nje ngize ngiyovele, ngiyasaba nje, ngisasaba. Mayekudikila udadewenu? Usekuyobonakala-ke uma engidikile ukuthi iqhubeka kanjani impilo. Iqhubeka kanjani? But-ke ngiyazi usesesikoleni but akhona mhlawumbe amatoho onawo eceleni. Because manje sekunomphefumulo okhona. Kuyabamba ngoba phela kuyaphoqa ukuthi makufika leso sikhathi lo muntu loyo-ke ukwazi ukuthi umnakekele. Sho, hayi udadewenu obviously sizomfonela, but-ke na okay uthe uma enqaba mayethi naye-ke le ndaba yokukhipha kwesisu uzomtshela ukuthi uthini umama, uzomtshela futhi ukuthi umama akadazi konke lokho uzomtshela? Yebo, ngiyaphoqa ukuthi ngimtshele. So mayisayida nomama ethi-ke nayi khipha isisu uzothini? Ngeke ngikwazi manje kulezi nyanga engikuzona ukuthi isisu ngisikhiphe, because the time esho uma ukuthi mangikhiphe isisu isasincane, inyanga ayisencane, like ngabuzisisa ngodaba lokuthi okay, because nami phela manje senginefike ukuthi okay, usisi wami mina ngizogada kanjani ingane, ngizokwenza kanjani. So ngabuzisisa ukuthi okay, zokwazi yini ukwenza lokho inyanga masezingaka, and thothi no, and masuna 4 months nje ingane awukwazi ukuyikhipha because kungenzeka ufe wena, ulimale, or ungaphinde ube nengane, ube ne-damage nje engenzeka. Yo, ubrothers-ke yena akazi ukuthi lo umama uthe akakwazi nje. Akakwazi. Okay. No, ayikho inkinga, asimthinte babukele emakhaya udadewabo simuzwe wena ukuthi uthini uvo lakho. But ayi shame besithi-ke mhlawumbe uzothi ubalekela kumama but ngathi uzobalekela kudadewabo. Asimthinte. Sabana sisi unjani? Njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Oh, okay. Ngakhuluma. Okay. La e-studio ngihleli nodadewenu omncane kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Okay. Yeah, cela ungibambele umlaleli. Ibambe njengoba ade ngibambile. Sawubona sisi. Yebo, unjani? Ngiyaphila. Yebo. Yebo. Khona into okumele uyazi. Yangi. Yebo. Yinde. Ngikhulelwe.
and ngina Ukhulelwe yebo. kanjani manje? Uma sonke istory yasazi. Uma isitori sonke yasazi. Yebo, uma ngamtshela, ngamchazela yonke into, ngamchazela ukuthi ngikhulelwe and nginenyanga engaki ngikhulelwe. So mangimtshela nje yonke into ngimtshela ukuthi okay kwenzakalani. Wangitshela ukuthi ingane masiyikhiphe. Hayibo bafethu kwenzakalani? Because uyazi nje ukuthi ngasho ngathi ungakhulelwa njengoba uzofunda nje lapha. Yebo ngiyazi nami bengayimiselanga ngikhulelwe bengasiyona inhloso yami ukukhulelwa cause nawe yazi ukuthi bengiyivekela futhi nangalapha ukuthi ngingakhulelwe ngingakholelwa. Manje njengoba uma esikhipha isisu wena ingane vele uyifuni. Ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyayifuna noma ngiyifuna ingane ngenxa yesimo engikusona cause nami angazi. Ngididekile manje ukuthi iyiphi decision eright ne-wrong kumele ngiyenza angazi manje ukuthi kahle kahle kumele ngenze njani. Kuba kwengane uphi yena? Ukhona. So he's willing to support. Yebo, he is willing to support futhi willing nanokuhamba yovela ekhaya. But uma uvimbile wathi nje lokho makangenziwa because of istatus sobaba wengane njengamanje. So uma ningibuza ukuthi njengoba umuntu okanje ovela ekhayeni njena uzokwazi kanjani ukungisupporta nakhona konke lokho nje. So akafuni nje ukuthi nje azavele nokuvela nje ekhaya. Nenyanga engakho wena njengamanje? 4 months. Hayibo. Mfethu uthule nendaba engawusuke uzube na 4 months wonke mfethu ungakazi usho ukuthi ukhulelwe. Why? Bengisaba ukusho ingakho ngaze ngahamba ngayotshela uma cause ngiyazi ukuthi wena umuntu ongisupportayo futhi wena umuntu owangiletha la ukuthi mangizofunda. Kumele uqale kumina phela kwasekuqaleni mfethu cause manje 4 months wonke uma usesekhipha ingane nakho umuntu phela lowo uzofa. Yabo? Ngiyaxolisa nami ukuthi bengingazi ukuthi ngijabe ngisho ukuthi uma wena umuntu ozoqhamukani uyena umuntu engizokwazi ukukhuluma naye angi-understand. Ngiyakuzwa. Bese. Angazi kodwa sizobona mfethu mntakamama kumele sibambisane ngayo yonke lento bese ungamlaleli uma yabo? Yebo. So nje kuzomela sibambisane ngalento le. Ngeke. Ukhona umunye umuntu oseyazi ngayo lento? Bekumanje kuphela ukuthi-ke yena utshele bani angazi cause ayikho umuntu osangibuzile. Okay. Ngiyakuzwa. But nje ngaze ngaphoxeka cause bengibheke okukhulu kuwena mina. Nje into okugcina nje bengicabangela yona leyo yokumitha. Ngiyaxolisa. Asayikho into esingayenza cause ingane sikhona. Yebo. Hi sis unjani? Ngiyaphila. Ngiyabonga ukuthi bakithi umsupportile udadweni besaba ehleli la. Ayikho into engizoyenza but nje ngikhoxekile kodwa ayikho into engizoyenza. Manje esikoleni usazoqhubeka ngithi umsupport? Esikoleni ayikho into engizoyenza. Ngizele ukuthi yena cause angazi ngikhoxekile nje kodwa ke kufanele ngamukela isimo sinjengoba sinjalo. So ngoba ethi-ke na uma wena ubethi akasikhiphe ufila kanjani ngalokho? Ngibhlungu because akufani noma. Bengacabanga ukuthi uma ngenza into efana naleyo. Ingayise uma ngenza into efana naleyo. Uzomconfront? Yes, ngiyaphoqa because umuntu phela lo sikhuluma ngayo and it's not like ingane sizohluleka ukuthi siyinakekele because siba u2 vele ekhaya. Uma ukuthi ufike kanjani lesi sinqumo lezi angazi ngempela.
Because ke na I think ke na ukuthi ke na nawe uzonqaba ukuthi uma usesikoleni umqhube esikoleni. Nginakho lokho cause inhliziyo yami ibuhlungu but ayikho into engizoyenza because ingane kamanje. Yeah. I know. Ngiyaphoqa kodwa nje ngilimela ngifuna ungasho ibuhlungu ngalesi senzo sakhe. I know kodwa siyabonga ukuthi usiso supportive. Siyabonga kakhulu. Okay, thank you so much. Okay. Ukhalelani? Ukhalela ukuthi ke na usuthole your forgiving sister. At least like uya-understand and uzokhona futhi ukungibonisa yona yonke lento leni. At least manje usuzinanomuntu ozokwazi ukukhuluma naye ama-milestone okukhula ingane. Nanokuthi phela konke lokho nje bekungihlupha ukuthi okay uma ngizoyithini mina bese kungisida nje konke ngingazi nokuthi ngizophuma kanjani kuyona yonke lento esiyenzekile manje. So nje ukukhuluma naye kwehlise lokho ngathi umthwalo kumina ukuthi okay at least usekhona umuntu oku-understandayo nobonayo ukuthi okay fine kona konke osukwenzekile ngiyazi ukuthi ngiphoxile yonke leyo nto leyo but at the end of the day sengikulesi simo lesi. Nawukuthi naturally umuntu obalekele kuyena kuqala uma wakho kanti yena uzokunikeza into enje athi yena nje keep. So bengakulindelanga futhi nalokho ke bengitsho nje mhlawumbe okay uzoba naka mhlawumbe azathi hayi sizokhuluma nosisi wakho sibone ukuthi ukwenzakala kanjani yabo nanokuthi azame futhi ukuthi okay lo mfana ngoba akekho kulesi status lesi sempilo uyabo yonke leyo nto le so manje sengathi okay fine manje umuntu engimele ngibe naye empilweni umuntu onjani. Mhlawumbe umuntu ozozazi ngithatha ngemoto yayibo yonke leyo nto leyo. Sometimes abazali abacabanga bakithi ma out of anger like mhlambe njengodadweni uyasho ukuthi belindele likhulu. I think naye bedino ukuthi aha lengane le ngithi mina izoshada no president yona isithi kuyongilandela umfana waseyilalini. Yo president. So akathe uthola ukuthi ukhulelwe wena how did you feel? Yo ngakhala bengazazi ama-emotions be-mixed ngingazi ukuthi okay angikho excited ngiyasaba ngizothina ekhaya yonke leyo nto leyo yabo nje bengalindele nami kube surprise nje. Hayibo ngikhulelwe kanjani ngiyajova manje futhi hayibo kanjani ngikhulelwe yo ngangisaba like I was shaking nomzimba ngingazi ukuthi hayibo kwenzakala. But at least now you have the support. Siyabonga kusafani. Sibonge lokho. Yo hayi siyabonga kakhulu babuyele emakhaya nezwa ke ayukuthi ke na udadewabo uthe kulungile asibambe lento esumndeni umndeni wenze njalo ke bakithi uyabambisana ayingane zandawonye nje ayilahlani nanginosisi omdala usengenelele lo ade kuthiwa yena osatshwayo kodwa kwawuyena understanda wathi no sohlala phansi noma sikhulume le ndaba and futhi bengayilindele indaba kanje ukuthi uma wakhe angaphendula kanje ukuthi ke na akukhishwe isisu. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Ngulungsa nginthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nisale kahle. It's the Black Life TV.